I'm not in a rush, babe. Let me get in touch, babe. You do more than blush, babe. I'll give you a rush, babe. No worries, just hush, babe. You need love with no rush, babe. Uthando lwami lono lwangempela inkinga good sometimes awuboni nami ngesola ngoba ngibuye ekhaya elifudumela ngikwazi ukutshengisa uthando leyento ngangayiboni uthando lwami lono lwangempela inkinga ukuthi wena usazwa libona ngithanda ukuyiqinisa ngizenza umuntu ongenamisa inkinga yami sengalimala kakhulu othandweni kodwa qiniseni ngiyagcwala the second I met you heart palpitations are rapid and I could feel my hands sweating but I had to hide ukuthi ngiyagcwala tough acting unisubuso all the chance can relate to the act but deep down inhliziyo yami igcwele ngawe and sengathatha isinqumo sokuthi noma bethini mina ngigcwele ngawe. Let me unzip them jeans, I wanna